bafuyazi na ukuthi emva kwesikhathi angakapho awungitshela ngani bafu ukuthi kanti umuntu wami uyamjova kwenzeka kanye bafu kanye yabo kwenzeka kanye mfowethu hayi bomfethu kanti wena ufuna kwenzeka ngakho cha futhi wena ufuna ukuqhubeke wena uyamuza lo muntu wakuthinika cha bengafuni nawe thona musongibhedela wena musongibhedela nawe usongibhedela wena mfethu hayi imani madoda uyangibhedela wena mfethu imani madoda lana mina futhi nalokho imani madoda ngizoxolisa kahle hlisa umoya pho lo nafethu uthi kube ngafika mfethu uyamuza uthini uthi kube ngafika mfethu silungise ubudlelwane besinabo I know ukuthi baphela kabi. Sikubingele sikwamukele kwi-Select Africa TV. Igama lami nguMandla Isibongo Ngwakagwala. The name of the show is Let's Fix It. It is proudly sponsored by Mahlabathi Car Rentals. Namhlanje usibhalele uSiyethaba Luthuli. uSiyethaba Luthuli usibhalele incwadi eshoyo ukuthi ufisa ukuhlanganiswa nomngani wakhe okungukhoni wakangcobo. Uthe kunento afuna ukuthi I keep. So siyahlanganisa abangani and then we are trying to fix whatever it is that needs fixing. In just a few sizokhuluma naye asitshela ukuthi yini le afuna ukuthi simlungisele yona. Let's fix it. Do not forget to subscribe, like as well as share the channel on YouTube. It's Select Africa TV. Let's fix it. Sanibonani mambukeli emakhaya igama lami uSiyethaba Ngwalithuli bengibhalele uhlelweni la ekhaya ukuthi bengisize ngodaba ngidlulisele kumngani wami silungise ngoba manje kwasuke kwathinteka umuntu wakhe ngendlela engekho right so bengifisa ukuthi silungise lolu daba. Igama lami nguMandla Isibongo Ngwakagwala. Igama lohlelo Let's Fix It. It's proudly sponsored by Mahlabathi Car Rentals. Now, la izowami ngihleli noSiyethemba Luthuli. Madlanduni. Khamba kanjani? Hayi, sikhona Madlanduni. So usibhalele namhlanje ukuthi ufisa ukuthi uhlangane nomngani wakho. Umngani wakho okungukhoni ingcoba ngithi uthe ukhona ingcoba. Hayi ke uqedile ke Madlanduni. So awusibe sithombeni nazana kanjani nalensizwe? Engakusho ukuthi sazane sona sibancane. Sikhule ndawonye nje. Nje izinto zobujongo zobufana nje sibenze ndawonye yebo. Sizana kakhulu izimpi ezilwe sibambisene yonke into kusukela emncaneni beni azange sihlukane. Right ke Madlanduna ngiyakuzwa. Pho manje kwenze njani? Yini le office ukuzoyidlulisa kuyena? Lo umngani wakho ukhoni wakamapholo wabo umashiya amahle uqadi. Khona kunzima kunzima. Kwenzeka iphutha lapho futhi ngeke ngazi noma ngizothi iphutha nami nginamahloni. Ngento eyenzekile. Into eyenzakalile. Okay, awuyibeke nje kafushane kwenzekeni ngoba phela njengoba ubhalile wathi ucela ukuthi simbizile. Kodwa manje ngifuna ukuthi ngibe nesithombe nombukeli ekhaya abe nesithombe ukuthi kahle kwenzakaleni. Ngathini kwathinteka umuntu wakhe kahle. Kwathinteka kanjani? Ngayithola sekwenzeka ucansi naye. Umuntu wakhe intombi yakhe. Okay. Yakhulelwa. Ha. Yakhulelwa? Hayi Mapoloba. Wena Madlanduna sekithi Mapoloba. Okay ke Madlanduna, umngani wakho simbizile. So into ofisa ukuthi uyiconfess kuyena ukuthi kwathinteka intombi yakhe. Intombi yakhe yathinteka, mithinteka yabe siyakhulela. Imake kuloko esixoxela kukhona yakwaziyo yena. Manje yangirecognisha yona lengane ifuna yona ikuyomtshela kuqala. Ungcobo. Yebo bafuna behlukane kahle. Ngasho nje. Imake ifuna ukuhlukana noba nawe noma noNgcobo. Naye. Wena niyathandana noma nanishane la? Nishana kanjani? Nithola naphi nayo? Kwenzakalani? Yabo engakusho ukuthini ubafu uyangithemba njengoba nami ngimthemba. Ubulingo nje usathana. Yabo. Ngoba ubafu ubenokuthi angitshene ngoba manje angithi mina ngemoto engihamba ngayo yabo imoto yasekhaya engitshene sekucela ngimpick up intombi yakhe. Yabo. Because ukhona umunye straight but nayo le
cause vele umuntu esixoxa naye yabo ethi angiyomlandela so uma ethi angimlandele lento yenze okokuqala ethi angiyoyilanda lezi ngane shothi khona ekuyiphathi okuyibhatha sakuyona le uma ngiyilanda lengane lena yayihleli phambili shothi aconnecta naye wonje lokusitshontshana siyabukana yabo ngale kathi wena uyilanda wemaphi yena wayengekho yena wayevele esephambili nje wena ngahlahle wawumuntu othunyiwe ukuthi uyolanda izingane mina ngithunyiwe njengoba nginemoto ukuthi ayihamba balanda izingane ngiwe ephathini okay sayithola sakhonetha ngengane lokhu sibukana nje kwakhona nje lo bond ya okay masifika laphana sekunaloko yabo noma ihleli naye futhi naye silokhu ingibuka manje nami angitshela imvelo ukuthi hayi mhlawumbe ukhethile noma umuntu amthandayo yabo nami lo ngayi ngiyibuka kodwa ngaba busy nabanye shothi uma ngiphinda futhi okwesibili ngoba lento yenze usokwesibili uma ngiphinde sengibizwa okwesibili ethi ela ngimlandela lengane le hayi ngilande lengane le shothi babebhokhile bobehamba bobabili nayo lengane mina ngamenyiwe ke lapho okay hayi ngilande lengane futhi okwesibili uma ngilanda ithi wathina kimi angihambise ehotel okay la bebhoke khona lapho ke khona yena obhukhila akafiki kodwa yena wena uhambisa ingane but yena awofika wesemsebenzini yena okay hayi ngilande lengane ngiyise khona lapha ngishiye ngibuya uma ngibuya shothi yena wagcina engafikanga angazi ukuthi wabambeka somewhere wagcina engafikanga lengane ngoba yangitshena mina mhlawumbe kwase ngo10 late naye shothi ayisibona ukuthi shothi akasezi lo muntu yangitshena late lo mjida akazanga ngicela ngize kanje manje vele umjida vele obekhokhile yabo nayo isakwazi so ingane isiyodwa hotel lapha okay yabo nami nje ngithatheleke phezulu futhi angazi sathana ngani kulingwa nje hayi ngiye kuyona lengane nawo masifika kuyona mangifika kuyona nje ngihlale nayo ngihlalise kube ukuthi nje yabo angiyasenza nelutho phansi sagcina sakhona salalana zakhala khona lapha hotel zakhala khona hotel khokhela ubhuke ima ushayitheke nalo mjida kukhokhe yena lo mjida ibhablingo nje angazi kwaba yilingo yishwa nje okay so ke njengamanje njengoba ke usibhalela incwadi la kulet's fix it usimelelile ukuthi ufisa ukuthi sikuxhumanise naye lo mthaka noma sikubizele yena uluntu njani ukhona khona nizokwazi ukuthi nidlire ingasi impela ngibonakala ukuthi khamba kanjani so okunye kushilo ukuthi lengane siyakuthreatenisha ukuthi izomtshela wena yini oyisabayo mengabe imtshela lengane ukuthi futhi okunye ukuthi imithi isho njalo kimi ithi imithi ingane yakho nami angazi mhlambe yakhe lo muntu lo so kahle ingane ayikho sho nawo ukosho ukuthi ingane kaba nami ngiyikho sho ngabe ngiqamba manga kodwa manje yona ithini ithi isifuna nonabo behlukane alright asingabe sisalula kakhulu asenze kanje asivele simlande lo mjida maye bafe uyanqabashiya funa lo mjida ngana esikoleni naye kahle umuntu vele nje onobumsizwe impela awuqedileke Select Africa TV let us fix it njengamanje sizolanda ukhoni wakangcobo akazi ukhoni ingcobo ukuthi kahle kuzonzakalani la sizokhuluma ngani phela akwaziyo ukuthi ubiziwe umuntu amazi so njengamanje sizomlanda bese singena phe kodaba sizobona ukuthi kuzohamba kanjani mbukeli weSelect Africa TV phinde sikwamukele kama lohlelo let's fix it uhleli nomandla wakagwala njengamanje sihleli nobhuti Rabila sesihambile ke sayomlanda uMapholoba uMashiya Mahle engathi azoshumayela uyabona nawo ukuthi naka wakangcobo right ke Pholobazi kamba kanjani hayi siyaphila mfowethu singezwa kuwe akunakele mfowethu akunakele ngicela usiphe igama usiphe nje nomlando ukuthi uqhamukapi kanjani hayi mfowethu mina igama ngumfana khona engidume ngalo ngukhoni okay isibongo ke ngungcobo kuMapholoba yebo insizwa yami ke lesakhula nayo nje kusukela ekukhuleni kwethu sazana kakhulu ke nayo indawo engihlala kuyo ngiseMaran Hill mina wemfethu ngokuhlala okay la ngizathi ngizoya khona lensizwa uyazi lapha hayi ke usuvele wangilamle so lensizwa uyazi nje sekunesikhashana uyazi kunesikhashana mfethu ngiyazi ayiside kakhulu futhi isikhathi side kakhulu nje mfethu sakhula naye lo mfethu lo sengiyathuka ke bese ngibizela kwama camera mina nezikipa ezimhlophe ngisaxayekile usikonzakalani ngisathuswa nayo lo nto Shita bekipa yini ukuthi angifayisi izikipa ezimhlophe nami nami
wena Pholoba mhlawumbe noMadlanduna nini nabangani umfowenu Sabangani abakhulu. Sabangani nje abakhulu. Abakhulu, Abakhulu kusukela nje ekukhuleni kwethu sebancane. benikhula ndawonye. Besikhula sonke mfowethu. Besikhula So sonke. phakathi kwakho naye yonke into yeni ihamba kahle nje akukho lutho sakusona. Hayi ngeke mfethu kuhamba kahle kakhulu. Azikho inkinga ekhona phakathi kwami naye. Akukho. Ngingazi ke mhlawumbe phela khona kunakho kodwa mina hayi. Ngazi ukuthi nje zonke izinto zihamba kahle hayi azikho inkinga. Akukho busakusolile futhi. Hayi ngeke mfethu akukho engikusolayo kuye. Okay. Hayi, No, akukho. akunankinga Pholoba siyabonga. Ngizobheka kuwena Madlanduni njengomuntu okuyena osibhalelile. Ubhalile ukuthi ufuna sikuxhumanise nomfana khona iqala. Khona ke udatshana ke wangitfahla lona. Wenze njani? Awusibeke esithombeni ke njengamanje uhluba udlube ekhasini utshela kahle kahle kuhamba kanjani kuyisima kanjani. Ngabe uyasho umfana ukuthi cha uyakwazi ubra wakhe njalo njalo. Wena ngasohlangothini lakhe kubuloku ofuna ukuzokukhuluma kuyena. Okwenze waziwabiza nabantu bama TV. Bafangazi ngibeka kanjani udaba. Okay. Ngazi ngibeka kanjani mfethu. Nami nginamahloni nje. Ngoba kahlahle wena ufana nobhuti kimi. Ingane yakwethu wena. Kahlahle futhi yakhumbula ngalodelo mase ngikulandisa wena mfethu. Khona lo delo kule party le eyayenzeka ngala kupla ngikhumbula la uzungifonela khona futhi uthi angilandi ingane lezi ngane ezazi ngala emlazi. Mfethu ngiyakhumbula. Sure. Lezi ngane yona mfethu le eyakho yayihleli phambili. Yeah. Uma ihleli phambili okay ngafika nazo lapha but because ihleli phambili khona bese into eyenzeka nami engangiqondi amantombazane nawe uyawazi bafu. Yeah. Nje indlela engibuka ngayo mfethu nje yabo. Kwakuyilingo nje mfethu yabo. Okay. Uma lento okay ngangifike namantombazane lapha okay. Okwesibili wena mfethu usungibiza okwesibili. Usuthi angihambise ehotel kathi ngibhuke ihotel la eLandmark. Ngiyakhumbula mfethu yeah. Okay. Kathi ubhukhile khona uthi wena ngilande futhi okwesibili wena usemsebenzini angazi uzoshayisa late kanjani. Ngiyakhumbula mfethu ngazophuma ntambama. Yeah, wagcina ngafika wena. So ngayihambisa ke. Into eyenzeka mfethu lengane le yabuye yangifonela futhi ngabo 10. Yabo. Intshela ukuthi wena ufikanga iyodwa lana yabo. Ingibale lezo zinto lezo icela ngize ngizoyihlalisa konje. Uma shutho nafethu ngiye futhi nambafu. Ungabinankinga futhi. Cha bafu. Angazi nambafu ngathini. Ngazi bafu ngathini nje demoni. Cha phela bafu uyazi ngathini. Isho lento ayisho ke ngafika uMapholoba. Bethu ngaya mfethu yabo. Okay, uma ngiya lapha nalo ngane ngifika ngigqoka amathawula shuthi angazi noma ngizothayilinde wena noma ngibiza ngoba nomsilinde mina angazi ngoba ngafika ngisigqoka ithawula Mana ngalesikhathi ufika ingane igqoka ithawula wemaphi uMapholoba? Akekho yena. Obengafiki yena. Yena akekho vele futhi. Okay. Shuthi kwenzeke yona bafo okwenzakalayo ngoba sahlala okwenzakala bafu kanjani angikuzwa mina mfowethu yini lenzakalayo. Abona abafengiqondi ukusho ukuthi kwenze into engekho right. Nami futhi angiqhenyi ngakho ngalokho mntababa. Awiqhenyi ngakho okuyini bafo lokho. Ngapha nje ungibizele la fanele uzokhuluma into ngoba uyazazi ukuthi uzokwenzani la. Manje bafo awungalikhani udla masambane bafo beka indaba nje icaca ukuthi kwenzakalani. Uyabo? Beka indaba mfethu icaca ukuthi kwenzakalani. Njengoba ungibizele la uyazazi ukuthi uzokwenzani la wena yabo. Angalibe mfethu ngikubuza imibuzo beka nje mfethu indaba ngiyizwe ukuthi kwenzakalani. Mfethu kwavela kwashisa ke la. Akhulume mfethu angikuzwa mina. Awuze nazo uMadlanduni. Awuze nazo.
wena bafo engakusho ukuthi nale ntombazane sagcina salala. Nalala. Yebo, sagcina salala bafo. Iyalala noma nalala nobabili. Kwenzakalani baba? Bafo, Wayishiyilele noma kwenzakalani baba? Angikuzwa mina ufethu, angikuzwa mina. Wemadlanduni awukhulumi into ezwakalayo. Uzwela kude pholo. Awukhulumi into ezwakalayo madlanduni. Wayishiyilele noma nalala kwenzakalani? bafo kwala salala. Nalalana. Yebo. Salala nale ntombazane bafo. Nami angingaqondile kodwa futhi okunye okwase kungenza ukuthi ngibe nogqozi ngabi nokhali ukuthi ngazi ukuthi vele ukhona umama ekhaya uma wengane. Umama kabani khona Wakhe. uMapholoba. Okusho ukuthi manje wena lengane nje ubuthi nalalana usuyidla ngeenqondo zokuthi vele uyazi ukuthi uMapholoba vele uyazi unalo inxiwa. Cha kahlahle engakusho ukuthi isilingo nje lesa ngiyenze lento mfuthu. Ngiyenze lento mfuthu ngoba naye yangibiza lengane angazi yayingibizelana. Hayi. Pholobazi. Oyidla intombi yakho. Sizosho njalo. Ithini into yakho la? Kwaphela nangu uyayilahla manje. Hayi mina yazi into engayizwa mina ngale ndoda le. Ithi uthi balalana. Lelo hotela iliphi lelo hotela lalela kulo? Lelibhukhwe mina futhi. Ilona lelo hotela olusho baba. Ekacela ngishela umama khona mfethu. Wena ubona ithuba lokuthi hayi ngeke mfethu. Bafo yazi na ukuthi emva kwesikhathi idanga kapho awangitshela ngani bafo ukuthi kanti umuntu wami wona uyamjova. Kwenzeka kanye bafo. Kanye? Yabo kwenzeka kanye mfethu. Hayi bo mfethu. Kanti wena ufuna kwenzeka ngakho? Cha. Shuthu wena ufuna kuqhubeke wena uyamuzwa lo muntu wakuthini? Cha bengafuni. Na mfethu wena musungibhedela wena. Wena musungibhedela wena. Hayi mfethu wena ubujwela namasimba wena mfethu. Yazi angiqali mfethu ukubona wenza into yenza mfethu. Ngakubona nje futhi ukubona lezangane engihamba nazo lapha. Ulubu iqhweba ngakutshela ukuthi mina bese lapha engibambayo. Ulubu umqhweba la muntu awumqhwebelani vele. Namanje futhi utshela ukuthi ulale nomuntu wami. Ngiphike ihotela manje ngiphukhela wena. Ukwenzelani mfethu lokho mfethu? Ukube wafika ngathi ngaba kwenzakanga lokho. Manje blame mina ngalokho. Na mfethu uyangibhedela wena mfethu. Hayi imani madoda. Uyangibhedela wena mfethu. Imani madoda. Blame mina futhi ngalokho. Imani madoda. Ngizoxolisa. Hlisa umoya Pholoba. Na mfethu uthi kube ngafika mfethu uyamuzwa uthini? Uthi kube ngafika mfethu. Pholoba hlisa umoya Pholoba hlisa umoya lana siyalungisa madoda. Ngizoxolisa. Musukhupula umoya Pholoba lana sizama ukulungisa. Suke kabi usuna namhlanje. Ngicasona ukuthi uzongibizela amakhamera futhi. Uzongibizela amakhamera ngicasula nayi lonto. Kuyonto engicasula nje mina le. Angifuni lutho ngihlanganisana nalo mfana mina. Angifuni lutho uphinde ngihlanganisana nalo mfana mina. Ngicasuke kabi angifuni lutho mina manje. Hlisa umoya Pholoba. Kubeka madlanduna. Wayidla intombi kaMapholoba kwase kuba njani? Yayimnandi kwase kuba njani? Hey. Nje bafo. Yayimnandi. Asikulwa Mapholoba hlisa umoya. Manje pho yini ecabanga lapho? Yini ecabangayo? Akithona ube nesikhathi wabhalela la wena. Wabhalela ka TV. Ufuna uzongitshela into ongitshela yona. Uzongibonisa nabantu mina mfethu. Uzongibonisa nabantu mina mfethu. Madlanduna ubudakelwane wena madlanduna. Hawu. Cha Pholoba hlisa umoya Pholoba. Hayi fuck. Hlisa umoya baba hlisa umoya. Kubeka nodaba madlanduna. Njengoba usubona iqadi lidla magalani linje ufisa ukuthi kwenzekeni yini wena oyifisa ukuthi ibisiphethwe la ngaphambi kokuba ngiye kulona iqadi. Bengifisa mina ubafo ukuthi angixolele sibuyisane naye azi ukuthi lokho okwenzeka ngiyayisola ngakho ufuna ukujuleni kwenhliziyo kahle kahle njengoba ngibhalile la ukuthi angazi ukuthi yona iphi indlela mhlawumbe bengayibeka ngayo kodwa nje bengifisa ukuthi sibuyisane. Angifuni lutho mina ngihlanganisana lapha. Abo nje asiphinde nje sihlangane. Kwamanje futhi namba kubedelete. Angifuni lutho ngihlanganisa naye mina. Asiphinde sibuyisane mina naye. Into engicasule kakhulu ukuthi umithisa umuntu wami. Yona into engicasula mina leyo. Angifuni lutho ngihlanganisana lapha angisafuni lutho. Kusuka namhlanje kuphelile. Kuphelile nje kusuka namhlanje. Wena Mapholoba njengoba uMadlanduna efuna ukubuyisana nawe nje. Ubuyisana nobani mfethu? Ubuyisana nobani? Into ebihlanganise mina nawe ithi phelile. Into ebihlanganise mina nawe.
Mina bengumngani kwena. Bengithembekile nawe bathi uthembekile kumina. Manje nje usuyenza yini manje? Mina sangaphinde mina ngikuthembe mawubheka. Ngisangaphinde mina ngikuthembe mfethu. Madlanduna musu ungibhedela madlanduna. Madlanduna uyangibhedela mfethu. Uyangibhedela mfethu. Uzangibiza ama TV na? Shozo na indlela ngihlonipha ngani nami uzongitshela ngifike isikhibe simhlophe phela. Awungitsheli lonke lonto le. Uzongibiza lokho iTV mfethu uzongitshela ukuthi wala nomuntu wami. Lo muntu wazi ngani mhlawumbe wamithisa. Wayifakile ikhondom. Bafo okungenza futhi ukuthi ngibhalele lana isizathu ukuthi Hayi man fuck madlanduna mfethu. Ish. lento Qhubeka madlanduna okwenze ukuthi ubhalele la. Mukubindo mazambane uthi azimbiza ngithi. Simbizile manje. kahle bafo futhi okunye ukuthi umithi umithi Ntombi Unjani? umithi bafo Ntombi Hawu mfethu kanti into ngikhuluma yona leyo. Cha mana madlanduna ubona Wena amapholo. kanti ngisonto kuyiyo. Mana amapholo. Lo muntu uyangihleka mfethu lo muntu. Uyangihleka lo muntu mfethu. Mana amapholo Kanti ngisola yiyo futhi leyo. Cha mana amapholo. Ngiyabona nje besinje madoda. Mana. Phela nje manje sizobiza ama security manje asengifuna ukulwa manje na ngenze njani? Akuyona iwrestling le. Yabona manje yabona kodwa nawe yabona ke ngale lutini yakho. Oh my fuck ngani konto yazi nawe. Uyamosha kodwa nawe. No, mapholo. Hawu mfethu kanti into ngisola yiyo. Ayisola phela ingosiwe isizulu sisho njalo. Isizulu sayinongosiwe. ngiyayisola futhi Yazi nabe ngithi ngiyayibuzela mina mfethu. Ngithi ngiyayibuzela. Kanti mfethu umithисile. Uzongitshela kwi-TV ukuthi umithисile. umithi futhi mhlawumbe ingane yakho mhlawumbe angazi futhi mhlawumbe ingane yakho Eyami kanjani? Kanti mina ngangijova lapha. Noma wena. nawe nje ukuyijova owajova nje nawe Madlanduna mfethu ungihloniphi mfethu. Yazi wena mfethu. Inhlonipho phathe nginika yona mina mfethu. Mina mfethu insuku zonke mina mfethu bengikwazi ukuthi wena bese senza njengobra wami mina mfethu. Lento usuyenza pho manje isho ukuthini? bafo ngiyayisola futhi ngiyaxolisa Uzoyisola kwi-TV futhi mfethu. Abantu bazothina abantu mfethu. Yatheke mina bengincanya mina besikakhulu mfethu bayazi bengihleli yatheke ngiyiposta mina mfethu. Ngithi ngingedwa lapha mfethu. Kanti nawe ukhona mfethu lapha. Madlanduna. Ngithende wena. into eyenzeka la kanye ngoba ngimudla ithemba Wena ungafila kanjani mengase akhiphe intombi yakho? Yabona manje izolungiswa kanjani lento masinje? Ngeke isalunga mfethu. Ngeke isalunga mfethu. Wena mfethu ungaphinde mfethu ubufika lapha kwami. Ungaphinde ubufika lapha. Ngoba uma ufika kwami wena uzobheka abantu engithanda nabo wena. Shuthi nalo manje engihlala naye shuthi nawe usazomjova phela. awukho njalo Na mfethu wena ngibhedela mfethu wena. Uyangibhedela angifuni lutho uzohlayisa nawe mfethu lo. Mfethu thatha la makhamera yakho nihambe nawo mfethu. Angifuni lutho mina mfethu. Thatha lo muntu nihambe naye mfethu. Thatha lo muntu nihambe naye mfethu. Hlisa umoya madlanduni, hlisa umoya. Amakhamera wenze lutho. Futhi nathi besingazi phela ukuthi kanti lesi sigaxeza naso lo mfuthu singaka. So ke sizama ukulungisa njengamanje. Wena ngoba kukubuka wena cha wena pholo usengalunga yini akusekho kusengalunga. Mfethu ungangibuzi lonto mina mfethu. Ungangibuzi lonto le. Angihlangana nalo mfethu lo. Angisahlangani naye mina. Njengoba sibona la siyagcina ukubona ngesiphinde sibonane naye. Angisena ndaba naye mina lo mfethu lo. Angisena ndaba naye. Ukuthi manje ziphela kanje. Angazi mfethu. bafo ungavumi isixatshaniso yentombazana Cha, wena madlanduna ke njengamanje amazwi wakho okugcina ongacela ukwasho kubra wakho. Njengoba phela ubona isimo sesinje. mina engingakusho ukuthi ngiyaxolisa kakhulu from ekujuleni lenhliziyo yami ngiyayisola ngalokho okwenzeka okungasiyo inhloso yami kahle ngathi isilingo nje usathana Akusona isilingo. Akusona isilingo. Awukwazi ukuvimba imizwa yakho wena. Hawu. uyazi nabo bafo ngikhule ngawo mina bengeke ngenze into efana nale kwaba isilingo nje futhi ngosuku olulodwa ngomoshela izinto ngicela ungayivumeli bafo lento ngiyaxolisa nami futhi ngiyazi uma kuthiwa lento yenzeke kimi nabi inhliziyo yami ibhlungu kodwa into ababa bengicela ukuthi sibuyisane mfowethu Mapholo, uyacela ukuthi nibuyisane. Kusazolunga uma ucabanga. Ngeke kusalunga mfethu. Angisafuni lutho ukuhlalisana lo muntu lo. Angisafuni lutho mfethu. Umjova kanjani ukuthi umuntu wami? Uvezelisa umuntu wami mfethu. Ngibe kubhukhe mina futhi zomhefuzelisa lapho lo hotel ibhukhe yimina. Wenze njani yamhefuzelisa? Ayangeke nawe mfethu fuseke. Cha, phela umuntu udinelwa mina webaba. Akumina phela ohefuzelisa umuntu wakho. Kanti wena wabuka dinelwa mina manje. Madod, kodwa nawe mfethu. Hayi. Mbukeli weSelect Africa TV. Let us fix it. Sizamile ukuthi babonane, bakhulume, bahlangane. Uyabona nawe isiphetho sihambe kanjani.
ngicabanga ukuthi-ke sizoyenza i-follow up sibone ukuthi kuyalunga yini. Once again, igama lami nguMandla Isibongo Wagwala. This is Select Africa TV. The show is proudly sponsored by Umahlabathi Car Rentals. Sibonga kakhulu ukuthi uphinde ube nathi namhlanje. Let us fix it. Bye-bye. Usuku lami alihambanga kahle ngenxa yokuthi inhliziyo kamngane wami ngibona ukuthi iphukile kakhulu, anyami inhliziyo yami ibuhlungu ngendlela ebengimbona eyiyona. Angazi ngachaza ngithini. Bafethu, nibonile-ke ukuthi lento yokudla intombi, umuntu adlela ubafu wakhe intombi is not on. Igama lami nguMandla Isibongo Gwagagwala and this is Select Africa TV. Igama lohlelo, let us fix it. Piece of advice before I let you guys go. Ungamudli umfwenu ithende ngoba uzogcina ukulesimo uMandla Nduna ayithuke eseksona. Mawungabe ufuna nawe sikhulumisane nawe, ungayishiya imininingwane yakho lapha kwi-comment section. Sobe sesiyaxhuma noma usibhalele, sobe sesiyaxhuma sikwazi ukuhlanganisa nomndeni wakho noma sikwazi ukuthi sikuhlanganise nesithandwa sakho lesi enixabene naso. Noma ngabe umngani noma ngabe ubani. Once again, igama lami nguMandla Isibongo Wagwala. Do not forget to share, subscribe as well as like the channel. It's Select Africa TV. Let's fix it.